strong urge to give up. And a feeling of umuntu abe overwhelmed, constant distraction, physical tiredness, or attack kuyi-being yomuntu. Angizama ukuyisho ngesizulu. Ukuhlasela kwemimoya yobumnyama, ngaba usathane ngaba amadimoni, whatever ibhuleke kubumnyameni. Iyahlasela. Njengoba ihlasela nje ayibonakali. Njengoba ingabonakali ithagethe umzalwane. Right. Mayifika kumzalwane into iyenzani? Iletha i-doubt. Hey. Akasazazi noma uyakholwa noma akasakholwa. Sazi noma uJesu khona noma akekho, udidekile nje. My God. Ihlasela nokukholwa kwakhe. Sebona ukuthi ngeke ayikholwayo, ngathi azenzeka abona ngathi my Jesus. Yeah. Abe nokulingwa okuningi. Yimpi after impi. Umathi ufika le kuvumbuka le. Athi uyayivika kuvumbuka le. Kune invasion ekhona. Kuyezwakala bazalwane. Amen. Uyadistracteka, uyakhathala, agule nokugula. Ahlaseleke kuyi well being yakhe. Yini leyo bazalwane? Yi spiritual invasion. Uhlasekile under i-attack lo mzalwane. Asiyele entweni yokuthi ke ubona ngani? Okay. Ubona ngani ukuthi ngikule attack? Ubona ngani? Jesus. Ngoba kuyenzeka umzalwane ahlaseleke kodwa angayiboni uhlaselekile. Yebo. Nabaseduze kwakhe bangamboni uhlaselekile. Kodwa bemfisha namhlanje sihambe sazi noma sibheka ubheka impilo yakho ukuthi kwenzakalani kuyo. Lesi sifundo sizosiza abazalwane understanding wesisikhathi singagcina sizondana sodwa. Lesisikhathi agcina sinosodwa kanti sihlaselekile. Akekho phakathi kwethu obonayo ukuthi si under i-attack. Kuyezwakala abazalwane. Lento ngithi bashilo ukuthi ayibonakali but iyamanifesta ngezinto ezithile. Alright. Usekhathele umzalwane. By Jesus. Akasathandi nje ukuya enkonzweni. Usayavila apha nje isekho lo ngokhonza uNkulunkulu akasenalo. By Jesus. Lokuthandaza ayathandaza usekhathele manje ufuna ukuthandaza akuthandazeki. Awu Jesu. Uma ekucabanga ukuthandaza kugcina emcabangweni. My God. Kodwa gcina ngathandazana. Kuyezwakala abazalwane. Ngifuna ke sibheke ukuthi ke kwenzeka kanjani ukuthi sibona ngani. Okay. Ngizokusho okuningi bazalwane. Kodwa okunye sokuye siqhubeke nako ukuthi sikusho. Kuyezwakala abazalwane. Amen. Ngithemba ukuzobona lento yakho. Naye inxaka ayibonge Nkosi. Into engifuna ukuthi siyibambeke bazalwane. Into yenza ukuthi ngisebenzise lokubazalwane angisaboni kahle emehlweni. So ngibona kahle amagama mayimakhulu. Ayibonge Nkosi. So napho ke bazalwane ngifuna sikubambe. Lento yokuhlaselela. Akusinto nje emane yenzeke umuntu ongenandaba. Okay. Abangizwa bazalwane. Yabona umuntu nje ongazi noma uyakholwa noma ngakholwa ohlala izene nje konzweni angeke aza experience lento. Ngoba kuyo akunanjongo akunamuntu. Uyibonele nje akazi noma uyakholwa vele noma ngakholwa. Lo usalindele usiza kuJesu. But umuntu okunenjongo ethile naye. Ingabe usetshenziswa uNkulunkulu, ingabe uNkulunkulu uphathisa into ethile, ingabe umsebenzi othile lesi sibiziyeza. Ubusathana ukuthi kunento uNkulunkulu ayibekile kufanele yenzeke uzothumela le-attack. Yeah. Uzo-invadwa, uzohlaselwa. Alright. Kuyezwakala abazalwane. Adingi ukuthumela abantu bohlaselwa. Kodwa lokho ukhona kahle mase u-understand. Ngoba uma nga-understand uzobona ukuthi wangathi wonke umuntu ulwanamshi. Uzobona wangathi wonke umuntu uyangenyanya. Wangathi wonke umuntu uyahlala ekhaya anje attack. Awuyazwakala abazalwane. So kubalulekile uma ngabe ungumntwana kaNkulunkulu lazipha uyi-understand. Jesus. Ungathayi uNkulunkulu akaphenduli akuhambe niye kwelinye i-altar. Lo uNkulunkulu uyaphendula. Yeah. Akula otho ngakulo ngakuthola lutho. My God. Ngoba ngahlala hayi uNkulunkulu akaphendula kodwa uhlaselekile. Wanyaka umula impi, wanaka impi. Hallelujah. Yabuzwa. Phela uyinaka impi ubeka izinto ezenzeka kuwe. Ungafuni ukuthi zivela phi. Zivela phi. Ngase ngigula nje
Kodwa manje inkinga wena ubona uyahlasela. Ingakho uma kufika le age ucindezelo uyayivumela wena. My Jesus. Phela banganyanyisa phela ngohlala phansi. Ayikho lento ayena uyahlasela. My Jesus. Usathana ukuhlasela kade uplana wedwa. Ufuna ukwenza uNkulunkulu ukuthi nokuthi ukhuluma wedwa nenhliziyo yakhe. Athi sathane ufuna ukwenzani? Mayenza lento phela uzomangalisa, uzophazamisa umbuso wami. Akaleke manje, athumele. Umoya okhathala. Hayi, usathane bazalwane umuntu wama-strategies. Usathane akezi nje esidlova, esayidimane elikhulu eminyama cha, akaqali lapho. Before abayidimane elikhulu, uqale engqondweni. Njengoba uJesu ehlala enhliziyweni, noSathane uhlala engqondweni. Mawuvumela hlala engqondweni yakho, uzokufaka nje lencane yokudabaza. Ngenza into right ngokusindiswa. Ayingathi ngenza iphutha yazi. Wangathi lento yokusindiswa ayingisebenzele. Yebo, ngathi ayingisebenzele lento yokusindiswa. Hawayi ingakusebenzeli. Ukhuluma wedwa ngithi ingaba ngazi man. Ngibona nje babheda bonke abantu lapha enkonzweni. Singakholwa kanjani nabafundi sibakhona benjeni? Ayikho yonke la. Thina mama fika abafundi sukudla ayikho. My Jesus. Umuntu uyathatheka manama ngingathatheka. My God. Ukhuluma kubusathana. Uyayidrive lenqola. Ukhona la isakhona. Uyazona bazangana. Into yokuqala ozobona ngayo ukuthi uhlaselekile. Naku kungabaza lokho kuyisayini. Ngangikade ukholwa nje wena uNkulunkulu. Ingani ukuthandaza iphimbo lakho lizwa. Sekwenze njani namhlanje? Yini ungasamthembi? Yini usungabaza? Ukhona into engaho. Yazwakala bazalwane. Usukhumbula izinto ozenza kudala ezingena uNkulunkulu. Uma ngabe wawuthanda isoul music, iyovuka ibe ngenyawo. Ufunda la ukuthi wozodlala. Yazi ke bazalwane la sizophikisana. Phela abanye basawudlala umculo weso. Ithi ngwela. Uyabona ukudlala umculo wokholwa. Noma udlala ama worshiping song, ushintsha iatmosphere. I love it. Ushintsha Atmosphere. Ukuthi i-invite iatmosphere. uNkulunkulu. Yes, amen. Mawudlala owezwa. Still uyayishintsha iatmosphere. And who are you inviting? My Jesus. Nomani bantwana benkosi. Ubiza bani ngalomculo wezwe? Ubiza sitha usumvulela umnyango. What you are welcome to ngangena. Kulokuthi ngiyodlala ngoba mina ngishadile. Angithi hayi ngishadile ngizodlala lo mina nonkosikazi wami noma ingavuka inyama lalela lo ozayo uzokwenza umphenga nonkosikazi. Lo mvulelayo uzokwenza ukuthi ukhohle ukuthi ushadile. Lo mvulelayo uzokwenza ukuthi ukhohle ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Lo mvulelayo vele ulande wena. Ingakho ekukhumbuza njengoba nilulusela nje wenzela khona ukuthi phuma kule ndawo, phuma kule khukhulo kuyo uze la ngizothola khona. Ngiyozalana bazalwane. Ngoba thina njengabantwana bakaNkulunkulu fanele njalo sikhumbule ukuthi kukhona osigadile, kukhona osicathamelayo, kukhona imindi ithuba. Mayathola wenze njani? Uyagahla thina magadlela ukudlala. My God. Ugadlela ukubulala bazalwane. My God. Agadlela ukudlala, ugadlela ukubulala. My Jesus. Angeke adlale ngawo. Uma ngabe thina siqedisa yena uyeqinisa. Uma thina sikhala ebona ukuthi awusenayo ke manje leyazilo unayo yokufuna uNkulunkulu lona uNkulunkulu uselahlekile ungaphansi kweklasela. My God. Extreme fatigue. Ukhathalele ngendlela ukuthi awukwenza lutho. Mawuye emsebenzini uphonsa ikhwama le ugibele ebhedeni
My God. Usathanda nje ukuthi lesikhathi kusivuka ebusuku usithandaze ungasithandazi. Ungaphansi kwenhlathelo. Financial attack. Zahabi ngama. Hallelujah. My God. Omunye zathi ngoba ngiyathaya kanje zihamba kanjani. My God. Ngaphansi kwa-attack kukhona ufuna umvulele. Hallelujah. My God. Negative thoughts. Lena ingozi kakhulu bazalwane. Yeah. Negative thoughts are very dangerous. Ngoba yila khona abantu abaningi abageda khona hade bebethi uNkulunkulu kanti ukhuluma ingqondo. Hey. Azidle umuntu ngezinto ongafanele azidle ngazo usathana mningi impendulo abasethi uNkulunkulu onjani okhulumile kanti cha akusiyo uNkulunkulu. Baningi abantu abanembono engafananga kuNkulunkulu. Lalela bazalwane, anike oyihitha uzoyiphupha. Into naluyicabanga ukancane wayiphuphana. Ingakho fanele thina sizidle ngani? Yes. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane, ngifuna ke manje siye la engizogcina khona ngoba ngeke ngiqede namhlanje. Ngenxa ukuthi kufanele sidle ngesidlo. Ayibonge Nkosi. Sasiyaqala ke manje. Foundational principles to overcome the invasion. Owoqala nje ke put on the armor of God. Put on the armor of God. Hallelujah. Omunye kuzobuza apostle athi how to put on the armor of God. It's not enough ukusho ukuthi ngifake ibhande ngithwale, it's not enough. Yes. Uyezwa abantu bazalwane? Amen. Kunjani? Akwanele. My God. Now we put on the armor of God. Ule armor is the belt of truth. Yeah. Nani bazalwane? Ibhande leqiniso. Isho thini into ebhande leqiniso? Ulebatha kanjani? Yiba leqiniso kuphela. Iqiniso is the armor. Jesus. Yezwakala bazalwane. Iqiniso yini bazalwane? Is the armor. Yeah. Once waba leqiniso usigqokile ke le armor. My God. Uyazwakala bazalwane. Bathiwa put on the armor of God ukuze sikwazi ukumelana nalolu hlaselo. Yiba nani bazalwane? Leqiniso. Yiba leqiniso. Usufasile ibhande. Awazi ukuthi ufasile ibhande kodwa iqiniso alikho kuwe. Hayi Jesu ngoba lokho iqiniso. Uma samngena iqiniso bazalwane. What the breastplate of salvation. Hallelujah. Lesizulu lithi sivikela sesifuba sokulunga. Ngithanda lelo lithi sivikela sesifuba sami sokulunga. Hayi kulunga lokwembethwa akalungile Nkosi yami, akalungile umntaka hadebe hey uyilungile nje. Uyokuqala uyuphitha ulungile. Cha, hayi lokho kulunga kwemvelo. Elithi uNkulunkulu kunjenge idrede eyidolile. Kodwa kufuneka lokulunga okuvela kuNkulunkulu. Hallelujah. Lokulunga bazalwane kwenza ungabi namagubu. Lokulunga kwenza uqone ukuthi engaqolisanga. Lokulunga bazalwane kwenza ukuthi uthande noma ungathandwa. Awuzenzeli ngokwakho kodwa wenziwa lokulunga. Hallelujah. Uyazwakala bazalwane. Wazwabona kuna lokulunga. Wakwazi ukuthandazela umuntu ekudelelile. Uzokwazi ukuthi hayi le nansi ngiye impela ngihamba naye. My God. Icathulo zevangeli lokuthula. Shoes of the gospel of peace. My God. Amanye amagama lokukhuluma ngokuthula. Awukwazi ukuphuma etshela abantu ngevangeli lokuthula ongenakho wena. Hallelujah. Ay hallelujah bazalwane. Awukwazi ukuqhawazela